Ingosini yethu ke la khona sithi nami iyangishunqela intuthu ingosi le esisuke sibheka kuye nje ke inkinga ezihlukahlukene ke ezisuke ke zihaqe abantu esisuke sixoxa nabo ke nabalali bethu bomsakazo uKhoze FM bese sibheka nje ke izaba esingazenza ke phela kuze umuntu akwazi ukubhekana ke nalezo inkinga ngendlela ke engconywana. Namhlanje ke la njengoba ke wazi ukuthi siphakathi nazo ke insuku eziyishumi zokulwa ke nesihluku esingokobulili sinowesifazane la namhlanje sikhuluma naye ongowesifazane nje ke owalotsholwa umyeni wakhe kwathi ke bengaka noma engakasini umlobokazi wabe siyedlula komkhwenyana emhlabeni. Umndeni ke wabo suphoqa ukuthi cha ngoba phela usulotsholwe qhubeka nokuthi ke uganela ekhaya ukhona umfowabo kamyeni wakho uyena ke oyobe esengena nangempela ke kugcina ke kunjalo ke phezulu kwezithembiso ke zonke indoda ke le yengeno eyazenza kodwa ke nje ke impela yathembisa izulu lomhlaba kodwa ke kwathi kamuva hayi kwakutsinyana ke impela bakwethu ngoba akubange kusenzeka nje oba yekadisho inkinga nje ke manje lo wesifazane ke usuleleke nangegciwane ke le HIV uyena kumfowabo lo kamkhwenyana wakhe ngikusho kwakhe indaba nje ebhlungwana impela kakhulu sinayekela umuntu umfowabo mkhwanazi wenhlangano ithuleleni sawubona kuhle sabingela ngobe abanye emakhaya nodilibohlelo udaba oluhlungu kangaka mntaka siku 16 days impela mfethu khona kunje izinto ezikhona siphela nazizweni lezi kufanele siyikhulume izwe lizazi ukuthi kunabantu abasaphila ngaphansi kwezimo ezikanje ezinzima namhlanje kudaba esingalo ke esilithinto ke umama umakoti uganile lapha aganele khona ngizokucacisa lokho noma nomyeni wakhe babehlangene ngokwebandla but ke yonke into esobe siyenza ibandla neyenzeka alingene kakhulu kuyona ishasa ukuthi nje bahlangana ebandleni bakhethana ebandleni bahamba ke basibeyokwenza ke izinto abazenza ekhaya isizongena ngoba kakhulu uzohlukanisa phakathi kwesiko nomkhuba ngoba walotsholwa wakhehlwa kuthe sekusuku lomshado wavele washona umkhwenyana kwase ke kuphoqa ukuthi bathi akangenwe angenwe yilunga lomndeni nalo elingaganiwe bamphoqa bamfakela ingcindezi nokuthi ke uzokuhlupha umyeni wakho bemsabisa ngalokho ukuthi uma ungagani uzokuhlupha umyeni wakho nalento ukuthatha amalobolo mhlawumbe wasebenzise ngamkhipha umakoti ekhaya kuthiwa asisenanto soyibesele emzini wagcina ke sengena emshadweni nothi ngoba wayefisa ukuthi angenwe ungenwa nje ubuntombi bakhe bonke buthathwa ilo muntu omngenayo omngene vele esazi ukuthi uyagula udle treatment wamfihlela but ubesazi kodwa kuzolichaza umama wamzalisa ingane namhlanje akazondli ngisho ingane kona akamondli ngisho kumondla ekakhulu lesingakuthanza ukuthi siyacela umasipala wasolunde nakona ngoma ukuthi uma ungasisiza nje ngokuthi umama athole umsebenzi akwazi ukuqhubeka impilo yakhe ondle ingane azondle naye ngoba njengamanje akasondliwe ukhona ke asibhekisele kumlaleli wethu ukuthi simfihleleke ubuso njengoba phela sibuye sisebenzisa amakhamera la ngenxa ukuthi ke fanele lelo daba longena nasenkundleni zokuxhumana ungethuki ke mawubona ke ubuso bakhe bufihliwe ukuze ke angaveli ukuthi ngabe ke ungubani sawubona sisikunjani siyaphila nathi hey nakuba udaba lakho sesithe kulukha phezulu mhlawumbe kusichazele nje kusona ngihlala kwala udaba lami engikulona njengamanje ngacelwa sontweni umyeni wami ukuthi ngiceliwe ukuthi umyeni wami angilobole aqede ukungilobola thena seqedile nje ukungilobola kwase ngiphehla thena sengikhehlile kwanomshado ngashada umyeni wami engasekho so ngathathwa ke umuntu ubhuti wakhe wakwabe esiswini uma wakhe wathi ke ayi uzonginakekela shuthi bakhulumisana ke nomndeni emva kade umshado yebo umndeni wakhe umshado kade ungayi kade kusina ngayizolo these ngishadile ke umntombi bamba lo yena lo khona lo ngekho akabazi umntombi bamba uyena mkhwenyana wakho wayengilobolile uyena mkhona wayengilobolile akabazi umntombi bamba uzo lo khona
ngithe ngiganile-ke ngathola wangithola izingane ey'ntathu, bafana babili nomfana. Njengamanje-ke akasazondla ingane. Yini ndaba? Eyi angazi ngoba angeke ngisho ukuthi mhlawumbe bengimgada njengomuntu wesilisa ngizokuthiwa akagada, kodwa bengazi ukuthi uma yenza into kanje bengingambuzi. Mhlawumbe ngize ngimbuze inhliziyo yami isibuhlungu ngithi hawu namhlanje kwenzakalani ey'nganeni. Ethi imali anginayo. Uyasebenza ukusebenza yebo. Wagcina eganiweni yena nomngakhe wazala ezinye iy'ngane naye ngoba phela lezi iy'ngane anazo nawe zisegameni lomfowenu akuzona ezakhe ngesiZulu. Yebo. Iy'ngane ey'kamfowabo lezi. Yebo, ingane kamfowabo. Ngoba phela uyizala emacansini omfowabo. Yebo. Unazo ngazithini ziwu-4 ezakhe. Akaganwa yena. Ngoba usho nje ukuthi isintu ukuba isintu. Msekhona mina ngangazi vele ukuthi ngoba ngigana nje lapho kulo muzi engane kona vele samele ethatha umfowabo umngakhe vele. Kunjalo phela. Mina athatha umfowabo engabe sefika ngaliya kobaba bakhe sebethi umkakho umupha nomkamfowenu lo. Ngangiwulindele lokho ukuthi ngoba ngigana nje vele kumele agane. Kodwa ngendlela esekwenza ngayo ukuganwa kwakhe kunokuhlukumeza mina phakathi. Ngoba kwaba khona into engimilayo emzimbeni, yangimila into emzimbeni iluma. Bese ngiyamtshela ngithi khona into engivelile emzimbeni into engingayazi ukuthi yini. Bese thina ayi mhlambe khona into oyidlile engahambisananga negazi lakho. Awuhambi esibhedlela. Bethi mina ngisaqala umuntu wezulu qala ngoba ngazi noma lento ifuna umuntu wezulu noma ufuna udokotela. Ayi bese ngiya ngamazwi akhe-ke mina bese ngihamba ngeklinikhi efike ngi-check iklinikhi. Uma ngi-check iklinikhi ngitholakala ukuthi nginalento. Isihlungu nje akangiziswe sona ngoba kumanje akazazi ingane zakho noma ziyadla noma azidli. Uma mhlawumbe ngize ubuye eklinikhi umtshela ngempumela le etholile akavumanga ukuthi unakho. Ikhona lokho futhi wangicinezela kakhulu ukuthi ngikuthatha kubani ngoba mina umuntu wesilisa ngimazi naye. Angimazi omunye umuntu aphandle kwakhe. Ngazi yena nje umuntu wesilisa ngimazi ngaphandle kwakhe. Yabona nje benalokho nje mangithi ngifuna imali, sacela ngiphi imali ukuthi ngana amalokhuzana. Amaphilisi ethi anginayo imali. Mhlawumbe ngize ngithole yona imali ey'ngane, ngize ngilinde ngithole imali ey'ngane kube ma ngihambe ngeklinikhi. Ngithi uma ngifika eklinikhi into ebengiyilandele isiphindele emuva. Sengithathelwa kwabanye abantu ngenxa yokuthi sisesimo semali nami ebenginayo ukuthi ngigibele ngina ngifike eklinikhi. Ngoba uma ngisho ukuthi uyafika ekhaya ngiba nalokho ngithi nkosama mina namhlanje kuzokwenzakalani-ke. Engabe uzokhuluma ethini-ke namhlanje ngoba ingane yami le ndala nje umfana okwa-2017 uhlukumezeka kakhulu. Once nje wabona ukuthi yazi umama uyakhala ngifisana ikhala ingane yami ngize ngifolele wothisha esikoleni ethi nayo ingane ikhala yini kwenze njani ngihambe ngesikoleni ngibafike ngibachazele othisha hayi ubone kube khona lapha engiphazamiseke siphazamisene nobaba manje uba nalo ncindezi leyo bese bengifuthi asazi noma uzophasa yini ngendlela ingane ebese ifika ikhali nje maye bethi bayambuza bethi umama uyagula. Indlela-ke osuke ubona ngawo ukuthi lapha ngabe ubaba wakho ungenzeni, ngabe ungishayile, ngabe utheni-ke namhlanje. Ngoba sengize ngithi ngoba abamndeni ngibatshela ngathi ngiyahamba njengoba ngangishilo njengoba ngihlangene ngibikele ukuthi nangu-ke umfowenu usebenza u-1 no-2. Namhlanje usebenza u-1 no-2 ngoba ngibatshele noma ngesikhathi nje ngiza la ngibatshele ngathi so umuntu ohlukumezayo vele nje nangamazwi mhlawumbe. Yebo nangamazi umuntu ehlobona umuntu ekhulume nje ekhulumele into ayibonayo ukuthi lento lena vele ngathi izofike imhlukumeza futhi imkhalise. Ngibe naleyo nto ngoba ngibasho ngibatshela bomntu ngoba umama ngimtshelile. Umama umnakwabo kamamezala wami. Ngamshathi mama sengiyahamba ngendaweni ethile. Balala nje ngiyazi ngabatshela ukuthi ngesikhathi esithile ngiyonitshela uma sengihamba. Ngabatshela ukuthi ngisahamba ngoba abamndeni bazame kakhulu ngifuna ubaqambela amanga bazame kakhulu ukuhlanganisa. Ngicabanga ukuthi sizowathatha bezama ukuthi uhlanganise umndeni walapho ngane kwangifuqa awukwazi uzungilahla
Yeah. awukwazi uzongilahla. Bazamile ukukhuluma naye wakhombisa ukuthi nje ayi akayithandi lento lena uthi kuzokhulunywa udaba emzini kababa wakhe. Kwaphoqa ukuthi-ke into yini ezongixazululela lento lena ngoba iy'ngane zami phela ayisatholi ngisho nje umkhero lo wasesikoleni. Ngathi-ke ngicela ukuthatha isinqumo ukuthi ngicela-ke manje ukwenza u-1 no-2. So ngamanye amazwi unidubile manje ney'ngane. Akasenzi lutho nje. Akasenzi lutho. Ngoba ngisho ukufona lokho asafoni ngisho ukufona ukuthi hayi ingane ziyaphilani cha. Ngoba singathatha isinqumo sokuthi ngihambe ngiye ekhaya kithi lapho engizalwa khona. Ngoba ngizwe ukuthi yazi leli khaya ngiyacindezeleka. Ngiyacindezeleka kakhulu. Ongcono ngathi angihambe ngiye ekhaya. Ngoba ngisekhaya ke ilapho engikhuleke khona ke.